Bahamba bodwa la ku-highway kudlala nomathotholo emotini kukhulunywa ngalabo abeqile ejele. Nizokhumbula ukuthi uKhabadiya bamdubule wafa izolo ngaphandle ehhotela bekade bemakhele uzungu. Bathuka labo bhuti ukuzwa lezi ndaba. Kubuye kwaripotwa ngokuthi bawu7 abasagcwele izintaba. Labo bhuti abafuna ukumosha isikhathi, baqhubeka nemishini yabo. Ukufa kukaKhabadiya akumthusanga kakhulu uMichael, and lokho kusho ukuncipha kwabantu abaziyo ngemali. Ngalesikhathi bonke abeqile bene-stress, uDavid isela elincane abeqa nalo eFox River uziphilela impilo yena la. Engathi usezitholele nothando kumnandi nje, kodwa akubanga isikhathi eside kwavele kwangqongqoza amaphoyisa eminyango. David usethukile aphuthume acashe ebathroom. Amaphoyisa akhiphe isithombe abuze intombazane ukuthi awukaze yini umbone lo muntu. Yathi ukuthula intombazane ibuka isithombe yase itshela amaphoyisa ukuthi bingakaze imbone. Ngokuhamba kwamaphoyisa wazama uDavid ukuchaza, kodwa intombazane sisithathile isinqumo. Yathi izophuma iyoshawa umoya and izoyishiya imoto nokhiye wayo. Kahle kahle yayimnika ithuba lokuntshontsha imoto azobaleka ngayo. uDavid naye selibangise uthi uthatha le mali. Uma esezofika eUthi ayishiye imoto ebesebhala uthile ewindini. Naba nobhuti sebefikile eUthi babheke iphone book yendawo and le WK farm abayifunayo ayitholakali. Ngisho bathi babuza abahlali ucaca ukuthi abakaze bezwe ngaleyo ndawo. Abebengakwazi obhuti ukuthi noTibek usendleleni uza la athi ukuqalaza uTibek esetshela ama-noodles. Inzima bandla impilo yakhe le, isandla axhumile asimsebenzini, udla kabuhlungu, iyasho inkimane. Uma yethi uyaphenduka abone uDavid ambamba amvalele ekhoneni. Babili bayazi ukuthi ukubabekela isamba semali. uTibek ufuna ukusebenzisana noDavid ngoba uyazi ukuthi yena ngeke akwazi ukuhomba ngenxa yesandla. uDavid yena akafuni lutho ehlanganiseni nalusikhothini aphunyuke ahamba. Obhuti baphuthume eCity Hall babheka kuma-records aleya ndawo, kodwa bathole ukuthi epage okumele ngabe line-WK farm lidatshuliwe. Ngenhlanhla bambona uTibek useyahamba, bathuke ukuthi uTibek usefike kuqala waze wadabula ngisho ipage. Bamjahe bambambe. Akubanga nzima kuleni kholini ukudila noTibek, bamforsa ukuthi ababuyisele leli page lidabulile, kodwa uTibek waphika ethi yazi leyo nto yena athi lidatshulwe uDavid and usanda kuhamba. Obhuti bamthembanga uTibek bamfake ebhuthini sebeyofuna uDavid. uDavid ungena esitolo samathuluzi. Umdayisi abone ukuthi nanku phela u100,000 uhamba ngezinyawo, adonsa i-baseball bat ashaye uDavid athi umcangatha kancane. uDavid angakwazi ngisho ukunyakaza, amhudulele e-store room. Kusanjalo ungene noMichael khona la esitolo abone izinkoba zokuthi kunomuntu obeshawa la, abese ebawasha. Athi meqeda ngoDavid vele abona umunye u100,000 ungena ngomnyango. Inhliziyo ivele iqotha emafuthini injabulo. Ngebhadi uMike userida eqhinqe phansi le ndoda ngesibhakela. Kwaba ungaphansi nongaphezulu sibambene ngeyihluthu. Ngenhlanhla kungene uLeni Colleen avela adonsa umkhono wekati, hayi izaziphakamela zona izandla endodeni. Obhuti bakhulule uDavid bamfune imap. uDavid wayebonakala ukuthi umsulwa and akazani namap yena. Acasuke uMike abone ukuthi uTibek udlale ngabo. Ngaleso sikhathi uTibek ubhizi ufunda imap la ebhuthini. Wenza sure ukuthi ufuna ukuyazi ngekhanda. Avule umlomo babuye laba bavule ibhuthi kwase kusele upiece omncane wemap. Nawo usewubekela ukuthi awudle bembuka. Nangoke phela uTibek eseshaya izitayela zakhe. Ngabe into ebile emzimbeni, inkinga bengenaso isikhathi. Noma ngacasuka kangakanani uMike angeke amenze lutho ngoba uTibek uyena oseyimap yabo. Ngaphandle kwakhe futhi lo 5 million ngeke utholwe umuntu. Isimo manje sibukeka sibuyela kulise sasejele. Bo4 manje sike baphoqa ukuthi basebenze ndawonye. uLeni Colleen avele adinele kuDavid amfake ebhuthini. uTibek usethole ipromotion usihlala nabo. Baye kulowo mgwaqo onayo ndawo abatshelwe uTibek. Ucaca ukuthi la akuna WK farm. Ucaca ukuthi sekwakhiwa imizi kule ndawo. Nangu noFranklin ngapho ishaya ngayo le mali. Ubambe insimbi kaloliwe ulibangise khona eUthi. Kubele ikhompyutha kumuntu ohlele eceleni kwakhe. Ufuna le ndawo ebizwa ngeWK farm. Uthe nje eqeda ukudweba imap, lo muntu osesha amathikithi abe nokusola mebona igama lakhe avela abiza amaphoyisa. Wamphoqa ukuthi aphume istaff esitimeleni ajombele emfuleni. Indaba ihamba ezifika uMahon. Kucace ukuthi zonke lezi boshwa ziya kwi-direction eyodwa. Ashaye izibalo kucace ukuthi laba kungenzeka bayofuna le mali eyashiwa uDB Cooper. Nangu uFranklin lo ojombe esitimeleni udla ngembadada la ezokukhona okuduma emva kwakhe. Hayibo nayi imhlola phela methi ucikica amehlo ngoba ngiyabazi nje lobuso babukani. Kucace ukuthi kumele bahambisane, kodwa engathi onezinyawo ezilula akathandi. uFranklin aveze imap bavumelana ukusebenza ndawonye. Nahamba nabo bathi ushaya around kancane le village just to check icoast. Ifarm eseshowini Cape Town yayingasatholakala. Baqala ukuphikisana manje sekunyuke namaphapha. uTibek akuzama ukubuyisa umqondo wakhe ukuthi indawo abayifunayo imama kuphi exactly. Uma echaza ukuthi uyibona inani emaphini, uMike akhombe igarage athi mhlambe ingaphansi kwaleli ya garage eshiswa ukubona lezi zihlahla ezimbili eziseceleni komuzi uzibuka zindala kanti nemap ichaze ngezihlahla ezimbili. uMike
athumele uDavid ukuthi ayothatha amathuluzi lapha ya esitolo samathuluzi bese edlula egarage agcwalise imoto. Uthe nje uDavid uma esewathathile amathuluzi esethi uyahamba uvele kungene icustomer elikhulu kule tool shop libone i-baseball bat phansi lizwe nokuthi kunomuntu ogqumayo e-storeroom adonse ifoni afonele amaphoyisa. uDavid akazi enze njani, walishaya ngesipedi kodwa sekulezi selifonile abaleke usebuyela emuva nakuba ebuye nawo wonke amathuluzi kodwa wabafihlela ngosekwenzekile. uLincoln ubulala ugesi walomuzi. uMike angqongqoze emnyango uma evulelwa utshela lo sisi ukuthi kunenkinga ekhona ngecable kagesi ehamba ngaphansi kwalomuzi wakhe, so kumele bagumbe egarage ukuze bayilungise, athembise ukuthi bazoqeda namhlanje ebusuku. Uma ebabone begqoke ne-uniform abathembe abavumele. Kusenjalo uDavid anginobunye ubuso obubili ojwayelekile yilabo bhuti ababili uSucre noFranklin. Moya ushintshe manje engathi iziboshwe zizophelela zonke la endlini, ayikho yenze njani, bahlangana baphinde bahlangana, asisebenzeni madoda. uTibek umhlobiso nje akakwazi ukusebenza, athi yena uzoyakochithisa lo sesi esizungu enhlanhla futhi bazwana azamthelele newayini. Hayi uTibek inkinga yayo igijima kakhulu, ayikwazi ukulinda, uselingekile manje secabanga ezinye izinto aqala eze nama-lines akhe kodwa awamsebenzelanga. Lo sisi yena wavele wathi ufuna uLincoln akazishayi ngoTibek. Sonke siyamazi uTibek akaziwani no nabuye nazi isikhali etafuleni laba abanye bamatasa la egarage ayagumba nawe ngathi khona okuqhamukayo. Libuye ithemba bajabule sebezibona be-rich nangoko uDavid ayimoshe le moment. Uthi ukhohlwe ukupetrol emotini so kumele abuyele egarage ayogcwalisa imoto. I-alarm lasesitolo ladala ukuthi kusondele amaphoyisa kule ndawo noma hona wafika abatholi laba abashayiwe baqinisekise ukuthi iziboshwa ezeqile zikhona khona la kule ndawo. Ngokuthola imininingwane kubahlali wakwazi ukubamba uDavid egarage amubeke isibhamu ekhanda amphoqe ukuthi asho ukuthi uMike nabanye bakuphi. uDavid useke wambetray uMike ejele. Kaze uzokwenza njani this time? Ake simi lapho ngapha iziboshwa zematasa zimba lo 5 million US dollars. Uma ngabe kuzobabuyisela ejele ngeke baye bengayitholile imali. Kusenjalo vele qhamuka iphoyisa lentombazane livule umnyango lingene kahle kahle indodakazi kamnikazi walomuzi ngobuhlakani anabo abona ama-pieces eglass abone ukuthi kukhona ukushaya amanzi la, aqale acophelele abambe isibhamu esinqeni akhuphuke kancane ukuya kwi-second floor. iziboshwa zicashe ebumnyameni sezibambe umoya. umnikazi womuzi athole ithuba lokuscreama kakhulu. Uma iphoyisa lizwa umsindo lidonse ipistili esinqeni asondele ngakwi-bedroom avule umnyango akhombe uTibek ngepistili. uTibek abeke leyanto ecijile yama-ice emqaleni kalosisi atshele iphoyisa ukuthi alibeke isibhamu phansi. uSucre anyonyobe athi zama ukulibamba asihlangane nezimbila sithutha agxume ahlalo Lincoln. Lazama iphoyisa kwacaca ukuthi Lincoln unamandla kanti futhi liyintombazana. Umama nendodakazi sebeboshiwe bacele uTibek ukuthi ahambele kude nabo ngoba engathi uzobabangela izinkinga. uMike acele uSucre ukuthi kube uyena obagadayo angavumeli umuntu ukuthi asondele kubona. Abanye baqhubeka nesipani wonke umuntu wasebenza kanzima. uTibek ubhizi uyakheyosa la ufunda amabhuku, ubhizi ugcona uFranklin baze bagcina belwa. Kune-TV la encane kusakhulunywa ngalo lo daba leziboshwa ziwu-8. Ilo wakhumbuza uLincoln ukuthi makukhulunywa ngeziboshwa siyashoda la. Sokuthi isikhathi eside manje uDavid obehambe eyogcwalisa imoto ababengakwazi ukuthi uDavid usebanjwe uMahon and kumanje uyaphela. uMahon aveze isithombe sikadokotela owabulawa uTibek asho ukuthi Tibek ephumile nje ejele usebulale abantu ababili and kusho ukuthi usazobaqeda abantu. uMahon ufuna uDavid asho ukuthi bakuphi laba abanye, lo ungamsiza kunciphe amacala akhe. Kuze kube manje uDavid akaze asho lutho, abuke isithombe etafuleni aqale ashintshe ebusweni umudle unembeza. uMahon unesiqiniseko sokuthi uDavid uzosho ukuthi bakuphi laba abanye. Usibuyele ngapha kuMike sebeyaqala ukusola ukuthi mhlawumbe kukhona okwenzekile kuDavid. Kubese kuvela ezinye izindaba ezinkulu ku-TV ukuthi amaphoyisa asevele alahlekelwa ubufakazi, so amacala abekwe uLincoln indodana yakhe uLJ asuliwe. uLincoln abeke isipedi phansi uma ezwe lezi ndaba ngaye kongabazi ubuyela emuva uyolanda indodana yakhe. uMike wazama ngakho konke ukumvimba emtshela ukuthi itrapli edwetshwe amaphoyisa ukuthi uLincoln usedicidile useqedile. Hayi ukho-ke noMike angakwenza amphoqe ukuthi amyeke avume ukuthi uLincoln azifake kunoxhaka. Amadila eshawa uMahon kuDavid ayihalisa uma engasho ukuthi bakuphi laba abanye kuphela.
isigwebo sakhe sokweqa ejele ngeke sibalwe kodwa uzobuyela ejele ayoqedela isigwebo ayegotshele sona engathi ngcono kona lokho. So uDavid wagcina ekhulumile watshela uMahone ukuthi kunomuzi abacashe kuwona, so uma amaphoyisa ecabanga ukuthi azongena ngendlovu yangena ungagcina kulimala umninimuzi. So uDavid uthi kumele kube uyena ongena kuqala ukuze iziboshwa zizomthemba, uzothi angasindisa umnikazi womuzi ozobe seyangena amaphoyisa ababophe. Kodwa ukwenza isiqiniseko uMahone amfake owaya uDavid ukuvikela ukuthi angathiphisi iziboshwa. Mefika phambi komnyango uDavid akhumbule impimpa uMike okokuqala bese eshaya idobhela. Uma kuvulwa umnyango kucace ukuthi ile yantombazane le asanda kuthulana naye. Uthe ivula nje uDavid wabe econfessa kuyona ukuthi uzoqhamuka unqwaba amaphoyisa ehlomile ngoba uyisiboshwa eseqile. Wabe esexolisa nangokunye. Yamcasula kakhulu uMahone le athathe uDavid amise endaweni eseceleni, amkhiphe emotini, adonse ipistol, aqede ngaye. Athathe isibhamu asiphathise uDavid. Wenzela kubukeke engathi uzibulele ngoba ebalekela ukubuyela ejele. Okay, okwamanje babili sebeshonile kwabaphumelela ukweqa ejele. Ngapha iphoyisa lentombazane eliboshiwe libhizi ligoqa uSucre ukuthi avimbe ubugebengu. Izindaba zokuboshwa kukaDavid bazizwa ku-off. uSucre aphuthume ayotshela laba abambayo ukuthi kumele sihambe la. uTibek noFranklin ngapha babhizi bayaxabana, bayalwa akhahlele ukuthini nokwaholela ekutheni beqhwanda ngesandla abone inqwaba yemali itakelena. Akekho wayengajabulile. uTibek waze wathi uyahamba uya eThailand ufaka isandla esisha. Hayi kumnandi la, ukusebenza kanzima sekuyabakhokhela. Ethatha bayifaka kubhaka sebelungele ukuhamba. Kwiqiqi uSucre lo olunge kunabo bonke usebakhomba ngesibhamu. Athi akunamuntu ozonyakaza la, athi udedele u1 ukuze babone ukuthi akadlala. uSucre athathe lo 5M kuTibek uyabadlela manje ashaye yachise ngesithuthuthu. uMike begade uTibek kakhulu engaboni ukuthi noSucre uyinyoka. uTibek wahleka kancane ediniwe. Okubhlungu kakhulu ukuthi amaphoyisa ayeza kumele bahambe ngokusheshsha, ukudinwa ngeke kusabasiza. uMike noFranklin bayekhishini waseMesa bawunike iphoyisa bayilalele ukuthi liziqaxe ngawo. Iplan kaMike uzoshiyela amaphoyisa uTibek. Bese babuyela egarage uTibek akasekho. uFranklin wavele wabona ukuthi sekumele bahlakazeke ahambe. uMike athathe u-over wentombazane ahambe nawo. Ugijima emahlathini manje avele azithele kuSucre. Uyasazama ukudumisa isithuthu aphenduka akhombe uMike isibhamu. Yini ningakhuli usebenzile Sonke lesikhathi laba bebeyiplanile lento ukuthi le mali bazoyidla bobabili. uSucre abeke uBhaka phansi avule uzipho, hawuzehle ihlathi. uBhaka ugcwele amabhuku. Liyashuluza ivan la emasimini lidlala umculo opholile. Liphethwe uTibek ukhiphe ngisho ulimi ngaphandle. Injabulo ibhalwe ebusweni. Hayi lenkunzi le bengizidlala ngamabhuku kanti ibhizi igcwalisa uBhaka. Ngesikhathi uSucre ebarobha imali omdlulisela lo Bhaka ogcwele amabhuku. Ujabulile amehla kapheli kulesikhwama esino 5 million. Ekugcineni ahluleke ukuzibamba andakaze kakhulu. Hayi namanje ngisasho inkunzi uTibek obagqime ingozi engeqiwantwala. Nangu LJ ngapha usededeliwe ejele kodwa kunothile ohamba ngemoto uloku emluse njalo. uLincoln uhamba emathunzini okweninja akafuna ukuvele yabhayisi. uLJ uzihlalele ebhentsini veqhamuka uScotland Thuzini amsukele sibambane ngendawana bahlane ngendlela ukuthi kudingeka isibhedlela. Lifike iphoyisa lizobopha uScotland ngaphambi kokuthi bamthathe asho ukuthi kunomuntu omkhokhelile ukuthi ashaye lo mfana. Baphuthume ukuyobheka uLJ akasabona. uLincoln umlandile umfana wakhe esibhedlela amnikeze ama-ice. Okay, ekugcineni usedlala indima yokuba ubaba. Ake sibheke uBandlani noBeliki basebha bangcolile afonele uma wakhe ngefoni kaBartender umcela ukuthi amlande ufuna ukubuyela ekhaya. Kusenjalo kuvele ku-TV ukuthi iziboshwa sezibambe inkunzi emzini walosisi bamba umgodi omkhulu egarage. Uma uBeliki ezwa lokho ashintshe umqondo acele uma wakhe ukuthi amthumelele imali. Uma uBeliki efika kulomuzi losisi uyamchazela ngakho konke okwenzekile aze acacise ukuthi uTibek yena ubaleke yedwa ephethe isikhwama esikhulu aveze $100 awuthole la kuye ngakhona uTibek. uBeliki avele abone ukuthi shuthi le mali ibaleke noTibek. Nangu uMahone ungena emotini sibona khona omunye la emotini umulalela inkulumo uyathola ukuthi laba kade beqalile ukusebenzisana. Idili yabo ithi uMahone kumele ababambe bo8 abeqile ababulale bonke uzobe sekhushulelwa amandla. Hayi baba yini bafethu ibona